Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uma ngaze abaningi uWelile Mchunu exolisa kuKhuzani waze wakhihla isililo ngesikhathi eyoperforma kwezinye zezindawo eMduba Gardens izolo ebusuku. uKhuzani ke ufake inyama video kwi-channel yakhe iKhuzani TV eveza uWelile ezixolisela mathupha kuKhuzani ngokuthi wahamba washiya kwagoqa wabe eseya emdle etsheni. Abantu ke babe nokuphawula kwahlukahlukene emva kokusabalala kwayo le video kaWelile la xolise khona waze waphuma izinyembezi. uWelile ngaphandle uthi ngikhulume kakhulu bafethu ake nizizwele ningathi nizwe ngentatheli ka YouTube ukuthi ngabe uxolise wathini uWelile kuKhuzani awubambela. Ufuna ukwazi ukuthi namhlanje mfowethu yonke into engikutshela yona Khuzani Abantu ke babe nokuphawula kwahlukahlukene ngayo le video ebathuse kakhulu kaWelile noKhuzani. Ngofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ukuthi wena ngabe ucabangani ngalento eshiwo uWelile. Bafethu ke mina sengiphuma kanje ngithi awungibambeke evidweni elandelayo.